Welcome to another episode of Uphuzelani. My name is Area saying inkinga ezemhlaka zabulele yash ngekhawu. Bheka. Nasi makasana ne. Hamba ngibuza abantu ukuthi ne baphuzelani. Manje ngibona itime mfethu lazwakala ne. Asijaha fast ukuthi liphuzelani. Joshua Khotman. Yeah. Ethi ushayisha onyana la cela ukubuza ukuthi ne phuzelani. Lithi era mfethu ngizama ukubuza ukuthi nophuzelani. Dog, angikwazi mina. Bheka nje bheka. Cela answer ama questions wethu mina ngizokwazi ukubhala ibhuku. Fair njalo. Bheka nje. Bheka. Cela ukubuza ukuthi uphuzelani. What's your reason ukuthi why uphuze? Eish. Ngiqale vani enenkinga sibona manje. Ngingamuthi mangisoba cabanga kakhulu. Sure. Kodwa mangidakiwe ngishawa kakhulu. Ngibona ngikanje nje awuthami. Ngisentshwaleni ngithintana nabodeli babantu lapha. So manje njengobuka nje ebusweni so ushaye utshwaleni. Dog ubeka nje ubeka. Ayabona bakunembile nkabi yami. Kodwa still ngisazophuza ngoba yenye inkinga nayo le. Maye wena ngoba uphila lempilo lo uphila uphuza malini ngeviki? Ilanga. Ngeviki. Manje malini iphiya njani? 25 rand play. 25 rand for ngelanga awafika 5 days kuba yini. So Khotman lami awungitshela ukuthi bakushayeleni. Onjani? Ngokuthi unoshayiwe bakushayeleni. Ngizenjoya shaya lapha kwaNtsele. Busy epatini yama-gents kuyini. Yeah. Mina ngibona udeli. Yeah. Thina ngiyobona samba samsoshelela samshaya eza. Sasashayela sashayeza. Abantwana abangenza. Eish. Hayi Khotman lami, hayi Khotman lami. Hayi sibonga for ukuthatha isikhathi sakho ukuthi ukhulume nathi. Manje ipipi. Sokuthengela khona manje naphezulu khululeke Khotman lami. That's the end of our episode of Uphuzelani. Ngeke somthengele next. Sibalekile.